Yazi wena uyisela mama, yazi wena uyisela mama. Ngibona ngathi ngikhethe kahle, ngibona ngathi ngikhethe kahle, ngibona ngathi ngikhethe kahle nakuwe laviye. Ngibona ngathi ngikhethe kahle, ngibona ngathi ngikhethe kahle, ngibona ngathi ngikhethe kahle nakuwe Sure. dali. Sister. Ah, cela ukukutshela ngibonga konke osungenzele kona. Funa ukukutshela ngibonga impatho mina onginika yona. Funa ukukutshela ngibonga uthando mina onginika lona. Noma bekhuluma bethi ngilahle lona uyiplayer. Awukaze wa give up, bewulokhu ngithanda. Bengirapela bethi ngiyisoka lamanyala. Ungibambe ngisephutheni but still ubungixolela. Bengikhulume kabi bese ubuye uzongixoxela. Mangalahla wena ngaba ngizazi ngifonani. Mangashiya wena ngaba ngizazi ngidingani. Wena kuphela owazi ukuthi mina ngithandani. Ngiyisoka lakho phela mina wedali. Mangalahla wena ngaba ngizazi ngifonani. Mangashiya wena ngaba ngizazi ngidingani. Wena kuphela owazi ukuthi mina ngithandani. Ngiyisoka lakho phela mina Yazi wena wedali. uyisela, wayitshontsha inhliziyo yami. Yazi wena uyisela mama, yazi wena uyisela mama. Ngibona ngathi ngikhethe kahle, ngibona ngathi ngikhethe kahle, ngibona ngathi ngikhethe kahle nakuwe laviye. Hayibo! Hayi, nti kunjani? Oh my God. Ngiyaphila. Kunjani? Sisi, kunjani? Ngiyaphila. Hayibo. Angisho nokusho ukuthi niyeza. Ngiyakholwa nani. unesizungu. Awu ma, hayi kwafana nje Ushaye surprise. Hayibo surprise yani nawe. Anisho nokusho. Phela mina bona nje mina ngibhizi ngiyasebenza. Ntombazane usafuthele namanje. Awu phela ngithi uma no no baba bangishiye ngisho. Phela wena sithi ukhula nje bonga. Hayi, busy yakhe. Right kodwa wena. Hayibo anti nosisi. Ngisibebene lana ngomncwabo. Angisho yini ukuthi niyabuya. Khona futhi nisesenifika nje liphethe ikhwama ezingaka. Hey, mntanami ngitshele. Besingakacaba sicabanga sesifike ekhaya nje ukuthi kumele sogada umuzi wabhuti. Futhi wena usele wedwa. Sizohlala nathi-ke nje ngeke usaba nesizungu. Oh. Okay. Exactly wami sesikhona. Mama uzasinakekela sothu. Ngiyajabula anti. Ukuthi ngicabangele. Awubeke kuye kuhlale wedwa. Hayi, plus mina I mean nami la yo abengibore like yabona. Kuyabhora phela la. Sesikhona ungawazi. Okay-ke Nomusa uthathe iy'mpahla lezi ubeke ekamereni. Okay, ngizithathela. Eyi. Ngizozibeka Ukhathele vuka ekuseni. nezakho. Ngiyacela baba. Siyahe ibhasi. Eyi. Ngiphathele amanzi lapho ngizophuza. Okay. Aunty. Hayi bhuti Thembelihle. Yebo. Phela nongasheshi ukhombisa ukuthi size ngandla. Awami. Uphathe kahle kancane nje. Phela ngenze manje. Ngiyakwazi phela wena ukuphuma endleleni. Hayi. Hawu anti, nifika kabi ungakapheki nokupheka. Hayi akunankinga senizapheka nobabili noThembelihle. Ah mina ngizocethela ngaphandle na uzopheka. Hey ene kulambekile yazi. Phela umuntu uvuka ekuseni ngovivi. Oh, nami ngikhathele. Sijahe ibhasi ukuthi ingashiyi. Hayi. Kodwa-ke ngizoceda nje angithi usisi yena uzopheka. Hayi mina ngikhathele. Kanti ngeke ngiqede ukuthanyela lapha ngaphandle bese uyabuya phela. Mina phela ngikhathele. Hayi bo Thembeka. Ah, ngikhathele. Uzashanela uqede lapho bese ubheka amabhodo. Hayi bo Thembelihle. Ah mama. Sukuma uyopheka, wangithi uyambona usebhizi. Mama, hayi mina ngikhathele. Akasweli khami naye apheke. Hawu. Hayi cha, Hayi kumphumuze mama. phela. Ngizapheka Nange-weekend kusasa. yonke asala since nje asebenza. Hayi anti ukubongile ngizopheka mase ngicedile. Hayi bo, Nomusa kumele uphumule phela. I-weekend yonke wena since usebenza. Aloku adoja yenza nje. Ngomngcwabo bhuti. Akasukuma akapheke. Futhi namazi ukuthola usebenza vele. Akusukume Thembelihle upheke. Ah. Umuntu akaze afele ukupheka. Ngiyabonga-ke anti ukuthi uphekile. Ngiyabonga kakhulu. Usale njani kodwa? Angisele kahle yazi. Ngisele kahle ukuthi nje angikhohlwe. Angikhohlwe. Ay Nomusa. Ngisalungisa ngizolala. Ngizolala. Sizo? Usho Hawu nawe angithi ngizolala nawe nolala. Hayi kahle Nomusa. Mina ngizalala lawe ngizalala ngale dining. Ngoba angikwazi kulala nomuntu uphupha kabi. Khona inkinga cha uzozama ke namhlanje. Angeke ngikwazi, angishare nomuntu mina. Awusheriwe? Ah, ngithi uzalala ngale sengishilo angifuni ukuphikisana nawe. Mama, ngicela utshele Nomusa hle angeke ngikwazi ukushare naye mina. Akezwa. Wena Nomusa, umntana akashare nomuntu umbhede. Thatha ingubo uzolala ngapha e-dining room phansi. Hayi bo ma, akuna hayi bo ma, uyamphikisa phela ma. Anti kanjani? Thatha umcamelo. Hayi. Nomusa, Nomusa angifuni ukuthi mina la size sixakane. Ube kanjani? Na umcamelo thatha phuma. Phuma. Thatha phuma. Siyabonga. Angikwazi nje ukushaya nomuntu star. Siyabonga. Lale kahle sisi ngidlala lapha phansi. Mama nangi sekumnike imcamelo kuphuma. Nomusa. Ngiphinda ngibona Nomusa manje. Mana yazi manje sami. Ngicela sifune. Hayibo, amafoni apha ebusuku. Ebusuku kuyalala sisi. Hawu isafoni. Ifoni yami nje Thembelihle manje isafoni ebusuku. Uyolala nayo. Ah ah. Kuyalala ebusuku. Ngila amafoni. Thembelihle kahle kahle yini ngawo? Yini ngawo? Uyala ngefoni yami manje. Uyala ukuthi ngizolala ekamereni lami. Kahle kahle yini ngawo? Ukuthi angidinga ngiyakutshela ngitshela ngiyakubeka. Mina sisi ngifuna ukuthi uma ngikhuluma into uyifake la ekhanda kungangeni ngapha kuphume lapha uyangizwa? Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyangizwa ukuthi ngithini na? Thembelihle, ongiyeke angeke ngizwe nawe. Isekhaya la. Manje makini angeke ungiphathe futhi. Mina ngizokuphatha sisi. Futhi yabo le foni le. Yabo le foni le. Yinhle vele anginafoni. So ngiyam from now, from today. Angazongijwayela Ngithi ngiyayithatha le foni. Ma! Ma! Kodwa yini vele yini ngani? Nomusa anti vele inkinga yakho. Unesidina mina ngabe uyalalisa ebusuku. Angithi ngithaba kunika ingubo nomqamelo uzolala ngapha phansi. Yebo anti. Ngijwayela kabi. Yey, ngakhaya. Ngijwayela kabi. Mina phum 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 phum. Phuma. Hawu. Amafoni amafoni kanje yami le foni. Hawu. I deserve phone. Hayi bo, abantu basalele. Akubuke necathulo khona la. Hayi umhlolo phela. Hawu. Wena Musa. Wena Musa. Anti. Hayi bo, vuka phela, usibonile isikhathi. Sengize ngiqede nokugeza, wena usalele. Khona kanye nje ubani uthi ulala esofeni, sofuna ukuguga isofa kwabhuti. Angithi mina ngikunika izinto ngathi undlale phansi. Usofa into yokulala noma into yokuhlala? Kuyabanda phansi manje. Isikhathi bani vele? Hayi bo Nomusa, ungangibuza isikhathi, akuvuka ulungise uyenze i-breakfast sidle. Hawu. Dawu. Hanti untwana uphi? Cha, angithanga uThembelihle, ngithi Nomusa vuka uyosikhandela i-breakfast. Uthembe uphi yena? Awungizwa ukuthi ngithini? Ngithi Nomusa vuka uyosikhandela i-breakfast. Angithanga Thembelihle, ngithi Nomusa. Kulungile ke anti, ngizoyenza. Hayi kodwa ngilalanga kahle yazi ebusuku. Indawo kwenzenjani? Ngilale late. Bebengibhizi ngi-apply entweni e-university. Hayi bo, uthi kwenzenjani? Bengibhizi ngi-apply e-university. E-university uyokwenza nona e-university? Hayi Ngoba ngiyofunda phela anti. awukwazi phela ukuya e-university, uma e-university uzosala abantu la ekhaya. Angithi ngikhona anti, wena noThembelihle. Cha phela thina asizange uzohlala la ekhaya nomphelo. Sizokugadisa nje okwesikhashana. Wena ukwazi uye e-university, i-university izokusiza ngani? Ngoba wena kumele uyofuna umsebenzi uthole imali ukwazi ukuphila. Sikwazi ukuphilani sonke. Awu musi anti, musi esikolweni kunakhona futhi ngizokhona ukuthi ngiphile. Manje ubona ukuthi ngalabo enyana laba ababili obatholile, so ubona ukuthi usungcono ke wena. Hayi bo anti, uchaza ukuthini usho njalo? Ayi awukahle. Akusimele nge-university, awuyilapho. Wena uzohlala la nathi. Wena into okumele uyenze, kumele uyofaka ama-CV ufuna umsebenzi. Zula ntombazane, e-university akusila yakhona. Akuvukeke uyokhanda i-breakfast. Kodwa ke anti ngi-apply. Wazi-ke futhi namhlanje awulali esofeni, isofa into yokuhlala, akusinto yokulala. Vuka undlule uhambe uyogeza ubuso, usenzele i-breakfast. Kodwa anti ma. Lalela-ke, lalela wena Umusa, angiphikiswa-ke mina. Mangabe abazali bakho bakufundisa ukuthi uphikisana nomuntu omdala, angiphikiswa-ke mina. Hayi, akovuka. Ngiyakhuluma futhi angiculi. Akovuka. Okay anti, ngiyavuka. Angizwakali ukuthi ngithini? Walokushendela futhi manje esofeni akusukumele. Uthi ngidlule ke ma. Uxolisa anti. Wena Umusa, ubumbele mina umlomo. Ubumbele mina umlomo wena. Akobuke nengubo ihudula phansi, akuqoshe kahle ingubo le phansi. Ngiyaxolisa anti. Hey bo. Bonani boloko. Akosheshe phela, ngilambile mina. Hawu, hayi. Yebo anti. Usubugezile ubuso. Ngathi gijimela ekitchenini. Usubugezile ubuso? Ngiyageza anti. Hawu. Ufuna ungidlisa amanyala manje? Ha, hayi. Ulokhu uhleli la uyacabanga cabanga lezinto. Thatha uwashe le washini. Ngithola isikuni, umama ufuna ukuhamba, nami ngiyahamba. Angitshela kabi wena. Yibo. Ye wena. Thatha washini lakho uligeze. Ma, akukhulume nalo mntana bhuti wakho, ngikhathele ukukhuluma noNomusa. Ngingena ngapha kuphume ngapha. Bona. Lalela la. Ngiyahamba. Mangibuye ngithole le washini le isikuni. Yazi? Ngiyahamba manje. Ngithola isikuni, umama uyahamba ngizofuna ukuqola. Ngingena phi mina? Ngingena Bona, phi? angikoqeda. Ngingena phi mina? Ungafundisi ukuthi mangobe uqeda ukukhuluma ukhuluma. Dala ngikhuza. Uma uzongizongijwayela kabi Yabo wena. le teki leli lakho. Ungangilingi uzongijwayela kabi. Bona lalela, ngiyakhuluma ngoqeda le teki leli lakho ngiyalibona, size yami ngiyakubona. Bona uliwashe. Mangibuye ngithole isikuni. Ngiya ku event kusasa. Thembelihle. So angizwani Thembelihle. nodoti. Ngikhuza kungangeni ngapha Lalela, kuphume lalela, ngapha. lalela. Angisona isicila sakho yeso. Angisona. And futhi angiyona imate yakho. Okay, bona from today, from now, uyimate yami. Mangithi gxuma uthi how high. Never. Bona uzoyiwasha, uzoyiwasha angeke. Bona ngithi hamba washa washini. Angifuni. Okay, bona ngiyaphuma. Ngithola iwashiwe yazi angikhulumi nawe kaningi. Uzobuya uzoyithola khona. Ungazongitshela kabi. Ungazongitshela kabi. Mina ngizakushaya. Ngizakushaya Nomusa. Ungazongitshela kabi. Ungazongitshela kabi. Hey hey hey. Ngizakushaya izaluleka likha. Akezwa lo. Akezwa lo. Yini baba? Ngithi awashiwashini uphikisana nami Nomusa. Angeke ngiyiwashe anti, angeke ngiyiwashe. Ukhona ngithi akawe akawashe. Nomusa nayiwashing washiwashing. Akumyekeze uzosala washa. Bona Nomusa thatha nayiwashing washa. Cela umkhumbuzo angakhohlwa ukwasha iteki ngiyakudinga ntambama. Hayi wena usazi manje umuntu odlala naye. Awangijwayeli kabi uthini? Uthini? Akuthiwa ngiphoqa manje wazi. Ah ngicasula ukuthi uyangibamba, ungibambelani. Ngixolisa ukubamba. Ngithethwa phela ngikhuluma. Khuluma bhuti isikhathi sami. Alo ngikhuluma silo ngathi washesha. Uzomuhle kanjani? Ngiyabonga yazi. Into yenza ikufanele. Manje ngizotshela kuwe indlela. Yo bhuti khuluma, ngalokhuluma silo ngifuna ukuhamba. Ukubuza khona la sohlonipha khona. Khuluma kamusho. Khona la sohlonipha khona manje ngizotshela uzohlonipha khona. Awusazi amathayiphi akho? Nginawo amathayiphi. Angikhethi mina. Mina usithayiphi yakho ufake namaphaca umdala ungaka awunanemoto bese uza kimi lento ukuthi ngihloniphe kimi. Abayiphathe kahle. Iy'ntanga zakho zithi umdala kangaka uza kimi ufaka amaphaca awunane nemoto. Iy'ntanga zakho zinemoto. Manje ngenaphi imoto lento esikhuluma ngayo? Hayi bhuti ungwestela isikhathi. Ngiyakutshela ukuthi ngithandile. Hayi uthanda bani? Qala nokungibonisa ngithanda. Hey uthanda ukuthanda phela. Hey bhuti kahle kahle nje ungazongicasula mina. Ngale nje uzongidinga. Yini sona ukuthi unuka never slapper. Yini eShoprite awungeni uthele ikoloni uthi unuka kamnandi thenga perfume. Hey bhuti ungena esitolo isitolo kuyangena. Angijwayele. Isitho sakho umlomo wakho dalika mahisakho ayi ngiyakuthanda futhi uyangichaza sovuka ekuseni ngiye Facebook ngiyoposta sidlalo Akeli mina ngiyakuthanda shem high five. Ah Ngiyabona shem Nomusa ugcina ewashile washini. Yini inkani Nomusa? Wena ubuya phi? Ubuya sohambela phezulu. Hayi ngisale check nje indawo. Yabo ngayi. Ey ngahlangana nomunye uguy mama omunye nje. Ey angizangidinga umfana. Yo wenzani? Ma umfana ufaka amaphaca. Ufake i-overall, ufake ijacket, ufake isigqoko selanga. Awuthola ukuthi i-outfit yakhe kuyabanda noma kuyashisa. Uhudula inyawo. Akana. Uzothi uyangithanda. Hayibo. Cabanga. Ngihlekiselani kabi mama. Manje mabheka wena ngana nje umuhle nje. Cha phela wena umuhle mina ngazala. Cabanga ke mama. Ngazala mina. Hayibo ngiyamtshela hayibo. Umuntu nje isidodo nje. Hayibo. Hayibo wangizangidina she. Hayibo. Awena ngane amfanele into ezinhle nje kuphela. Nakhona ngiyandlula. Uyangidonsa ma into engicasulile leyo. Uyangidonsa. Ngiyambuza ungibambelani. Wamtshela ukuthi indaba zakho. Uyangazi-ke. Uyangazi angidlali nje. Siyabonga. Ahle. Azi nje ukuthi nje wena ufanele abantu abafana naye. Wena nje ufanele into ezinhle zodwa. Hawu. Amathathu nje wabonomusa loya uyambona nje. Hayi. Wayethi type nomusa. Hayi mama unomusa nawe uyambona nje. Ey. Nangistressa nje. Like unomusa ukhulele la elokishini kodwa nje ngathi ukhulele emakhaya akafuni upgrade akafuni nje ngene entweni. Ayi. Manje ke wena intombi yami phela mina ngazala intombi. Awusaphathi ne drink ke nje. La ubuya khona. Ayi mama besingicasukile angizange ngisakhona nje. Nalapho ngifike ngahlala kancane ngabuya cause angithi sizophuma besokhuluma nje ukuthi sambona isikhathi. Hayi wazi ukuthi mina ngimele okuhle kodwa. Futhi ke nje angifuni nje ukukubona usowuqhuba izisu la izisu zamapharanyana. Wala mina ngifuna kube kume imoto ezingaka, imoto mama ngikutshela. Angikwazi ngisho ukusho. Ngifuna nje ukuthi nje mawuqala unyathela nje uvulele ngisho isivalo. Hayi bazozwa ngami. Mawuthathwa umuntu nje uyophila impilo nje esoft. Soft life. Hayi uthatha umuntu odlala ngawo. Ukudula amaphaqa. Hayi ngiyakubona ke girl. Yini manje? Manje phondola nomusa. Uqala indaba ke. Yo mama nawe. Ungifuna indaba. Hey ngimboye manje ngimnike washing ukuthi manje ikhanda kwenzakalani? Uzoba yaphi namaphondo kahle ke wena? Hayi. Uzoba yaphi nawe? Hayi bo ngathi angazi ubuya benja lapha. Njoba lelo liqothuke kanje. Hayi mama. Hayi. Hayi nawe. Hayi mama yo nawe. Ngilande Andy. Awu, ngiyadliwa nje kanjalo. Awu, animphakelanga na? Ngithe khona ukuthengile endlini. Andy. Lalela babakho noma wakho bakushiye la azange bashiye namathini. Hawu anti, musi izolo aniphakelanga kodwa mina ngingageza izitsha namhlanje futhi uzogeza ngamandla. Kanti athiwa umsebenzi wakho lo kumele sibhule thina ukuthi udleni noma udlani. And namanzi uzowasha lezitsha. Kunje lokubangela isicebo. Uma ngabe ukuthi ulambile, hamba uvusa unyoka emathuneni, tshela ukuthi ulambile. Uzidlisa kabuhlungu. Ngasikhulumisa usithole isika kahle. Yini? Awuzwanga bathi hamba uvusa unyoka. Ubona ngathi ngaze ngizokondla yena la. Angistressa nje unomusa ma. Like unomusa ukhulele la elokishini kodwa nje ngathi ukhulele emakhaya akafuni upgrade akafuni nje ngene entweni. Ayi. Kodwa ma nobaba Bese ningaze nishiye ngihlupheka kanje. Bengicabanga ukuthi u-anti umuntu uzongisiza. Kanti uzongihlukumeza nomntwanakhe. Why vele banyenza kanje? Nawe baba, nawe ma. Lapho lilale khona. Aningiboni yini? Uma ngingcono yini? Ukuthi nimlande nami ngihambe. Angiyakwazi ukuhlala kanje. Angiyakwazi. Kodwa uNkulunkulu wami nawe futhi. Anti kanti umuntu onjani? Angithathi vele yini nami? Nami nje ngihambe ngife. Angeke phela ngikwazi ukuhlala kanjena, angeke ngikwazi. Angeke ngikwazi. Ngiyazibuza ukuthi iyona impilo engifanele noma uma ubaba bifashona washo ukuthi ngizokhula, ngizozibona. Namanje futhi ngiyabona ukuthi impilo yini. Kanti anti wena unjani? Wayenza kanje. Ngena. Hayibo. Hello. Mvakashelo uwe namhlanje njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Shu, angisakwazi. Phila. Ngiyaphila ngani. Hayi bafihle kangaka, asifuna ukuvela nje uzongibona. Hayibo, angithi wena vumela ukuthi uze. Hayibo. Uyazi into ngibhizi nje emsebenzini. No. Yes. Okay, mfazi, usho ke ngiyeza town, cousin no auntie bakhona. Bakuphethe kanjani? Hayi. Yo kahle, ish nangisiphusa. Oh, siphuse sona ngafoni. Kahle ngikhozi ngimphendule ne. Ngiyeza manje. Wena Musa, uphethe kanjani auntie? Umphethe kahle. Uphethe kahle yithi? Yebo auntie. Ngizweke ezinye iy'nkulumo uzazibona ufana nobani. Uzalala ehhokweni ley'nkukhu yezwa? Yebo auntie. Ntombazane yami, akungiyele esitolo phela. Ngihalela ukupheka ikhabishi namhlanje. Wena ulihalelani? Sanibonani bo auntie. Yebo ntombazane. Ninjani? Saphila Nkosi ngithini. Bamba-ke ngithenga ikhabishi no-anyanisi namazambane. Okay. Bese uphatha nedrinki-ke uma ngabe ushintsha uzosala. Okay auntie. Sheshe nibuyele. Okay. Nkosi. Khuluma ngithumile ekhaya. Ngiyabonga. Angikwazi. Mama. Ngijahile ngithumile ekhaya. Lalela iqala nge 5 minutes isikhathi sakho la. Ngiyacela. Mngane sana. Mngani muzwe uthini kuqala sizo. Uzoshesha, ngicela usheshe bhuti nene uthunyiwe endlini. It's 5 minutes. U-anti akavela lana uzothini? Angeke asho lutho, ngeke avele. Khuluma phangisa. Mama ngishada ngomuntu empilweni yami. Cela ungilalele mama yazi. Dinga wena enhliziyweni yami. Inhliziyo yami igobhozi mama ayilutho. Ayinalutho. Shoda wena mama. So manje mina ngingena. Mamela mama, mamela mama, angisasheleli isingaphambili mina mama, ngishelele ikhaya manje. Cela uvuse umuzi wakithi. Ngiyacela mama. Oh ngizokhala ngo-anti ukuthi u-anti ntontoni ngazi. Cela ungiphe inamba zakho. Anginayo ifoni. Mama ngiyacela. Akunafoni. La utholakala khona nje. Nami mngani wakho ke yena. Cela ngithola mngani wakho. Ngithi ukhale ngo-anti uthi uyakuthola. Angiyazi ngekhanda kodwa ke singayenza ukuthi ibe lula lento. Singayenza ukuthi ibe lula lento. Singayenza kanjani mama? Mhlawumbe abantu ukuthi sihlangane ke ekhoneni laphayana. Oh, ngakuphi khona? Ngasekhaya. Angazi yini. Ngasesitoro lapha. Nokubona uqhamuka lapho. Kade ngihlala khona. Ngiyabonga. Singahlangana ngesikhathi bani? Ngizophuma ekhaya. Mina ngijwayele ukuphuma nje etohweni lami lapha ngithi security. Ngijwayele ukuphuma ngabo 5. Okay, akunankinga. Ngabo 5 sizohlangana lapho. Ngicela mama yeso. Kanjani? Sihamba kusasa. Ngiyela lapho. Okay, akunankinga. Agithi. Okay. Isiyadingeka ekhaya yeso. Hayibo, ngithi ngihambe kuphela. Oh mama. Daddy daddy. Ish. Ubona mama yeso. Sister, ngicela ukukutshela ngibonga konke osungenzele kona. Funa ukukutshela ngibonga impatho mina onginika yona. Funa ukukutshela ngibonga uthando mina onginika lona. Noma bekhuluma bethi ngilahle lona uyiplayer. Awukaze wagive up, bewulokhu ngithanda. Bengirapela bethi ngiyisoka lamanyala. Ungibambe ngisephutheni but still ubungixolela. Bengikhulume kabi bese ubuye uzongixoxela. Mangalahla wena ngaba ngizazi ngifonelani. Mangashiya wena ngaba ngizazi ngidingani. Wena phela owazi ukuthi mina ngithandani. Isoka lakho phela mina wedali. Mangalahla wena ngaba ngizazi ngifonelani. Mangashiya wena ngaba ngizazi ngidingani. Wena phela owazi ukuthi mina ngithandani. Isoka lakho phela mina wedali. Uzovela nje u-anti manje. Yini vele kwenzakala phakathi no-anti? Akwenzeka lutho. Kuthi nje angifuni ukuthi angibone ngilime namadoda. Especially estradeni. Manje lo okuthatha ifoni yakho uyithatha ngaziphi? Akanafoni so ngithi ngimboleke. Hayi uma kufanele kusafari wena. Angiyisebenzisi kakhulu angize angithi nami. Ngifuna ukufonela ngokuthola. Ngasengikhathele ukucinga njengenkomo. Ngiyazi. Yazi ngathi ngikhathele wena. Ngikhathele. Okay. Ucimezile nje. Hawu. Ngivule. Hayibo. Yabo. Modern leyana ke i high kudlula leyana. Inhle ngiyabonga. Ngiyabonga. Hayibo, akodwa angiyangikwazi ukuyithatha nje. Ayithatha. Ngizothini ku-anti? Why ngafuni anti wakho engafuni ukuthi ube nezinto wena? Angeke ngikwazi ukuyithatha cause uzongibuza ukuthi ngiyithathaphi. Ngeke ngilomcinga Angisebenzi. Thatha la umtshela ukuthi ubona kuyini yami. Thatha ngiyithatha. Ngizothi wena ubani? Why umboleka Umngani ifoni? wakho, ngasho umngani. Mngani. Mina ngikhathele but kulo ngime emakhoneni manje isidala leso. Ufuna ukuthola siwathatha lapho. Le contract. Ama unlimited calls ungafonela anytime. Ngiyabonga. Futhi inhle. Yabo sengize ngifanele sisithembe sebe sasithatha ngaleyo langa. Ngiyabona. Ngicela mama ngokubonisa. Ngicela ukutshela abantu bakho yazi. Okay. Bye, yes. Bye. Ungiphinde ngehug phela. Nawu, nawu. Bye bye. Bye. Eyi wena. Pakisha. Bye bye. Baby, unjani? Ngiyaphila nami, ngifikile ekhaya. Hayi, ngifike kahle yazi. Akekho. Angazi. Ngempela. Hawu, angithi ngimanyele nami ukuthi hawu ngihlangane nawe nje maduze namhlanje ngithengele ifoni. Yini? Hayi. Hayibo. Oh, anginenhlanhla yazi. Ngiyabonga baby. Angisakhona ukuthi ngilinde. Okay, kusasa ke sizohlangana kuphela. Okay. Nankinga. Hayi bo Nomusa. Ngakubamba. Ukhuluma namadoda. Uhlangana nobani kusasa? Hayibo. Ngohlangana nobani? Uthatha ifoni wena. Uthatha ifoni yami angithi? Manje le ithatha. Anginayo ifoni. Ukhuluma ngani? Ithi suka, suka. Ihlala. Suka wena uyithathaphi le foni? Uyithathaphi le foni? Ngikhombisa umama le foni. Angithatha izinto, uthatha izinto amadodeni manje wena. Nomusa. Letha leyo foni. Akunafoni lana. Ubani lo okhuluma naye la? Eh? Thenga ifoni. Letha le foni asiyona yakho. Ngiyayithatha le foni. Yabo le yakhe asiqale angisayifuni. Yeso, thatha ifoni le yakho. Le suku yami. Ubani lo Asifoni yami leyo manje. Uyabona? Ifoni yomngani wami lena manje. Hayi Mina bo. ngilethe le phone. Baby. Sajola wena. Angijoli mina. Bona ke sisi uyakhetha, the choice is yours. It's either mina ngiyomtshela umama ngimnike le phone umbonise ukuthi wena ukhuluma namadoda noma uyaphuma la ungishiye ngale phone. Khetha. Madodeni. Phuma. Baby, phuma. Hayi Nomusa. Ukuthengeleni futhi? Hey, ngathi usasagqoka. Yazweni uyisela mama, yazweni uyisela mama, uyisela. Khona ngathi ngikhethe kahle, khona ngathi ngikhethe kahle, khona ngathi ngikhethe kahle, nakuwe laviye. Khona ngathi ngikhethe kahle, khona ngathi ngikhethe kahle, khona ngathi ngikhethe kahle, nakuwe dali. Sister. Cela ukukutshela ngibonga konke osungenzele kona. Funa ukukutshela ngibonga impatho mina onginika yona. Funa ukukutshela ngibonga uthando mina onginika lona. Noma bekhuluma bethi ngilahle lona uyiplayer. Awukaze wa give up, bewulokhu ngithanda. Bengirapela bethi ngiyisoka lamanyala.